uma ukuthi yenza iphutha ulenze nje iphutha mthini ngoba umuntu ungasabi ukwenza iphutha ulenze nje iphutha futhi uma begxeka bavumele ukuthi seniqedile ukungixeka ubuzo seniqedile bususho ukuthi ngiyabonga ukungixeka ngiyayijabulela futhi lento yokungixeka kodwa wazi mthi ukuthi abagxeka kakhulu imvamisa ababi nayo into yokuthi kufanele bekwenziwe njani kodwa bamukele nabo bavamisa ukugxeka bagxeke noma mnezi u15 minutes umuntu akanayo into athi angenziwa kanje kwenziwe kanje kodwa bamukele ngoba babalekile enhlanganweni labo bantu abagxekayo in fact ibona kufanele balalelwe kakhulu labo abagxekayo noma ngaba benzi abasho lutho kodwa balalela uzosho ukuthi yabona nje ukugxeka nje sekulalele kahle futhi ugxeka kahle kodwa ke nakho nanakho kuzosisa phambili so bamukele nabantu abagxekayo ngoba bayingxenye yokuchallenge ukuthi kube khona ukubumbana okukhona okufunekayo